Izindaba zokushona kukaMamthalane ziqinisekiswe indodana yakhe uHlanganani ethi umama ubephathekile impela esibhedlela saseVosloorus. Uqina nje ukugula wangena esibhedlela ngoba bese kungelesibili iviki ubese esedlula emhlabeni ngesonto ekuseni. Umama ushiye emhlabeni izingane ezine okungulungile uHlanganani, uPhelelani, uMhlengi. Akuphelile imithente isazoqhubeka. Ubaba ushiyile benomama bayishiyile izingane banamadodakazi banamadodana. Imithente sekuzoba imithente legacy esizoqhubeka vele mhlambe ngenye indlela kodwa kuzobe kuseyiqembu lona lemithente. UMamthalane selokhu aqala ukucula nemithente khathi isungulwa uSimo Sakhe Mthalane owayeshayela iqembu isiginci ngo-1993 ekanye nodokotela uBusilaphi Gxowa noNokwazi Ntuli. Imithente ingelinye lamaqembu amakhulu abesifazane emculweni kamaskandi kuleli ugqemeke engeqwantwala lomculo ngokudlula emhlabeni kwalesi sikhulukazi esimatshelejwele. Sithi duduke kakhulu emndenini yonke ethintekayo nakubalandeli alwehli olungehliyo asithathe sikunikeze uJehova sekuphumile ezandleni zethu akusekho kuthina uNkulunkulu owaziyo nowamazi seyihluli nowazi imihla yakhe. Isumbuso wamaciko siqemeke ingozi engeqwantwala ngokushiwa umama kaMamthalane. Sithi dude emndenini nasehlobeni zonke nasendimeni nje kamaskandi kubuhlungu. Thina-ke sigcina ukusebenza naye enyangeni eziwu-4 edlule simbone ngathi umama umqemane uyaphila. Besingakulindele ukuthi angashiya ngale ndlela aseshiye ngayo. Umphathiswa wezobuciko, amasiko nemidlalo KwaZulu-Natal uMntomuhle Khawula uthi bafe olwembiza kwezokungcebeleka namasiko. Umama uMthalane ube neqhaza elikhulu kule ndima kamaskandi nasendimeni yemculo. Kuhambe ubaba uMthalane emhlabeni, kepha umama uMthalane walibamba iqembu waliphakamisela phezulu. Indima kamaskandi akuyona indima elula kakhulu, kakhulukazi kumuntu wesifazane, kepha umama uMthalane beyingqalabutho ukuthi alimise iqembu waba isibonelo nakwezinye intokazi zaseNingizimu Afrika ukuthi umuntu wesifazane unalo ikhono lokuthi angahola noma yiliphi iqembu lezomculo ikakhulukazi kumaskandi. Inkonzo yesikhumbuzo sikaMamthalane izobanjelwa ezindlini zokuqopha umculo iDowntown Music Hub eGoli ngoLwesithathu ekuseni, kanti yena uzobekwa endlini yakhe yokugcina ngesonto lomhla zizine kuNhlaba esigodini sakwaDinda eMakhabeleni eKranskop, KwaZulu-Natal.